Sizonqamula ngoba siyaxhumana nezinsizwa zaseMkhomazi sihambe siyodlala nezinsizwa nazo ngelinye ilanga futhi ziwele zize ngapha kithi oThukela sikhanda ubudlelwane induku engenasitha engenabutha umdlalo nje wezinsizwa. Ayi suka madoda, awukwazi mntanami yomfuza nobaba noma ukhuni lozala umlotha madoda. Hey, ngoba uzalwa insizwa. Cha, sibingelele bafowethu, sibingelele mfoka Mdlalose, ngibonga ithuba. Ngicabanga ukuthi akukuningi engizokwethula, kodwa ke ngizokha kancane. Ngicabanga ukuthi iphini liyodibha libuye nenhlama uma ngabe nikhuluma nensizwa uphakela umthakathi, umfoka Ndabandaba khona ngapha kwaNongoma, kwaMandlakazi. Mina nje ngizokha phezulu bafowethu. Ngithi cha, inhle into enziwa insizwa yakithi uphakela umthakathi, anqamule ayoncweka nezinsizwa zangale Mkhomazi. Uphakela umthakathi ukuba into yakithi binakwa abantu abasemandleni, ibikuyoba umlando nje oyobhaleka ngisho ezincwadini, izizukulwane zikwazi ukuthi ziwufunde, sihululele umbila, ngoba induku noma umgangela kwakungeyona eyobutha, kepha kwakuyokwakha ubudlelwane, ifana nse nengoma kaShaman lesehla senyuka siyidlala. Manje induku yoniwa amagwala, yoniwa abantu abangayithandi induku, abafika bezazi ukuthi ngoba beshisa impepho emakubo bazofike bephathe naseyinsizweni uma sebehlula, bese befuna ukusebenzisa ibhamu noma behambe beyolanda imithi engalunganga. Induku kwabe kuwumdlalo weyinsizwa wokuncweka, okwazana. Uphakela umthakathi mayisuka enqamule wela umkhomazi, uyibuyisela la okwakuvela ikhona. Ngicabanga ukuthi nohulumeni nje induku akayinaki, ngoba usuke ebona igazi, aphinde abone ukuthi iy'nsizwa ziyaqhuba ubutha zize yibulalane. Uma singanqanda sithi umuntu ongayithandi induku nongayazi nongaqeqeshiwe akayiyeke, angayidlali, izobuya njengoba umfowethu uphakela umthakathi enza. Ngicabanga ukuthi-ke mhlawumpe ukungeza sizonqamula ngoba siyaxhumana nezinsizwa zaseMkhomazi, sihambe siyodlala nezinsizwa nazo ngelinye ilanga futhi ziwele zize ngapha kithi oThukela, sikhanda ubudlelwane, induku engenasitha engenabutha, umdlalo nje wezinsizwa, sinceke sibuyisele izwe madoda kubanikazi balo, silibuyisele emandulo, ngoba lento isegazini njengesifo. Asiyifosi, asiyiphoqi, ngeyethu sizwe sakithi. Ngiyabonga kakhulu.